Thutha abaningi umyalezo obhekiswe kuBigZulu laphana lokho kulandela njengoba kade enza ulive izolo echaza ngenginami kwakhe indlela uMthandeni amkhulume ngayo-ke njengoba uMthandeni wayekade ene-interview nesinye isey'teshi zakumabonakude izindaba 163 mangingaqambanga wase kuveza futhi ukunganami kwakhe nokusebenza kwakhe nolwa ukuthi uBigZulu izini azenzayo izini angazenzanga. Abantu abaningi bathe mabebuka ngokwabalandeli babuka izinto ey'khulunywe uMthandeni ziyiqiniso ngoba ziyahlangana nezinto ey'shiwo uBigZulu ukuthi uBigZulu ufuna ukuyichaza ngendlela yokuthi yena wayezenza professional but uMthandeni indlela ayichaza ngayo uyakuveza ngokusobala ukuthi uBigZulu akazange azaname ngokusebenza kwakhe nolwa. Eqinisweni uthena uMthandeni mangabe kuveza lokhuyana uBigZulu nakuvezile futhi ubevuma ukuthi yena yebo uzenzile lezi zinto kodwa futhi obesezama ukusho ukuthi yena wayezama ukwenza izinto professional kodwa-ke indlela owagcina kwenzeke ngayo noma egcine kwenzeka ngayo akubukekanga njengomuntu obenza izinto professional obesebukeka njengomuntu onomono. Lokho kulandela-ke inkulumo yamfokamtshali wasedumbe njengoba-ke ethema ichaza wathi BigZulu Sithenjwa mfokanene bengilalele ulive wakho laphayana Nkabi uchaza ngokunganami kwakho ngendlela uMthandeni akhuluma ngayo in public. Into engixakayo-ke ukuthi usukhohliwe yini ukuthi wena wathi uMthandeni akakubhadaranga imali yeParis kodwa ulwa uthi imnandi imali yeParis uzofisa ukuphinda enye ingoma uMthandeni ikweni wena weza la emphakathini wathi uMthandeni akakubhadaranga imali yeParis angitholanga ushisento washo njalo but ulwa uthi imnandi imali yeParis. Wena BigZulu into othukela yona uthukela ukuthi uyixoki ufuna ukungena ePhini kaMaskandi ongangene kuzo ekweni wena ungacula uMaskandi futhi ungasiyo lengxenye yoMaskandi futhi ungelutho kula kuMaskandi. Yabo wena uyi-artist ye-hip hop umphathi weKabi record la kuMaskandi awulutho. Wena BigZulu into yenza abantu bakuthuka wakhipha ulwa wacula noMthandeni jikijiki wena usuyagijima uyocula noKhuzana. Leyo nto leyo yakha siphi isithombe kuleyo album leyo awuyicula noKhuzana kunezinto ey'shiwo uKhuzana zashiwo muwe uMthandeni ememeza laphana ethi wathi uBigZulu azange wena uze wenza ulive uzoklarifya lezo leyo uzochaza nokunganami kwakho ngezinto uKhuzana ayishoyo athi wena uyishiyo uMthandeni. Uma ngabe uMthandeni esekutala wena usuyakwazi ukwenza ulive abade chaza and into enyanyisayo ngalo live wakho ukuthi ungani uwenze after uMthandeni ekushayile laphana ku record of the year. Uthi uMthandeni mangabe eshawumba imbayi lapho wena usuvuka ilukuluku manje usufuna ukuzogonyula ungagonyula ingani konke awuhleleli ufuna ukuchaza manje ukuthi ulwawo no DJ ulwawo no driver ulwawo uyabhuka kwabanjani ungayichazi ngani yonke lento ngalesa sikhathi sisebhizi ngeParis manje siphumile endaweni zeParis sibhizi ngeGucci umusic video weGucci usuwenziwe if ngempela uMthandeni ubebad kwenziwa yini mase sisebenza noma hu bese zonke lezi zinto ezibengenzeki isikhathi sisebenza nolwazi zenzeke manje wesebenza noma hu lesikhathi uMthandeni ufuna ukwenza umusic video weParis awenzekanga weGucci usuwenzakele ayikaqedwa 2 months ikhona ebese wena ufuna ukuyiveza umsula lapho akusuye uMthandeni okwenza ungabe msula indlela izinto ezenzeka ngakhona sikuveza wena ungekho msula because lesikhathi uMthandeni ecula nolwa abakhonanga ukwenza music video lesikhathi uMthandeni ecula noma hu sebekhonile ukwenza music video lesikhathi uMthandeni ecula nolwa wathi wena uMthandeni akakhokheli lesikhathi uMthandeni ecula noma hu uthi uma hu sekusayiniwe amaphepha futhi uMthandeni uzowamkhuphulela ngo-15% imali kuma-splits because ingoma uyayipromote. So lezi lezi oyikhulumayo wena azibuyi direct from uMthandeni but thina masibuka njengesibuka la sithi awu lokhu ngapha bekunenzeki ngapha kuyenzeka kwenziwa yini ungani uMthandeni bekunzima ukuthi enze izinto ngendlela eright ngesikhathi esebenza nawe nolwa why mase sebenza noma hu sekwenzeka izinto ngendlela eright stili ngizafuna ukuthi uMthandeni obhedayo lapho uyabheda badlana uyabheda
ngizishintshe. Wena Badlana wahamba wacula nokhuzana, emva kwalokho ukhuzana wakhipha ingoma wathi wena uthe wathi uMthandeni, wathi wena wabhala ipost wathi hayi gaza ngiyishongo lezo zinto. Ukhuzane isho wakhomenta wathi nginobufakazi, wena wayidelete ipost. Usho ukuthi wena vele uyixoki, uyakwazi ukuthatha iy'ndaba ze-cover record uyixoxa nedixa, especially ezayithile uMthandeni, so that idixa lizokwenza u-track 9 libanga umsindo ngale ndlela yana, ebese wena ungabuyi uze la ku-social media uzokudlalifya. Angazi uma idixa mhlawumbe laye lakupheqa yini ulisabanga. Kodwa-ke into okumele uyazi BigZulu, noma ungachaza kanjani, asinamsebenzi nama-statements wakho thina sizocabangela ngey'ngqondo zethu ukuthi wena uyakubheda. Mangabe ungabhedi, ungani manje wena sewufuna ukuveza unganami kwakho ngezinto uMthandeni ayishoyo. Uma ngabe uMthandeni sewine i-record of the year waphinde wabizwa kuma-interview ekhosini, wena usufuna ukuveza into e-wrong ngoMthandeni. Nihlangene nedixa lifuna ukwenza ulive likhulume ngokhozi. Kusho ukuthi nina senikhande iskimu manje sokuthi nilwe nempumelelo kaMthandeni. Idixa lesikhathi uMthandeni nominate lathi i-award ikhandela uMthandeni. Manje ukhozi lushintsha imithetho yalo yengoma ehlukaniswe nayo. Idixa lifuna ukwenza ulive likhulume ngokhozi. Nalithuleleni konke lokhu ningakhulumi ngokhozi. Angithi niyaforsa nifuna ukuhlala nikhwabanisa lenze izinto ngendlela wrong. Nyanya. Ngokwami ukucabanga noma ngendlela esengizwe ngayo umfokamtshali mangabe beka, ngibuke ngazi ukuthi uBigZulu uthathe mawala noma-ke uthena mangabe elalela wasethatha ngilukulu. Kanti-ke wayekade eshilo vele uMthandeni nasekuqaleni ukuthi angeke uze ucaluze kumaskandi isibhaxo sakhona ungasitholi. Lokho kuyiqiniso elimsulwa ngoba kwenza nolwa ukuthi egcine ethola amachaphazelo ngalesikhathi kade esebenza naye. Abantu abaningi baphinde bamxwayisa futhi njengoba-ke besebenza noMahuku ukuthi cha, engazi ukuthi engamtshela uMahuku ukuthi la ziyayishuka imbodla, iy'nhlamba uyayithola ngapha nangapha. Kanti-ke lokho kusho umfokamtshali okunye kwakho siyakubona kuyiqiniso noma-ke kuyizinto eziliqiniso ezenzeke ngale ndlela-ke ayishoyo umfokamtshali. Lokho kwenza ukuthi noma kufakazela ukuthi ezinye zey'nkulumo singayiboni njengeqiniso uma kukhulunywa uBigZulu, kodwa-ke siyibuke njengokuthi mhlawumpe uyayivikela ukuthi engagcine ebukeka njengomuntu owaba nomona ngaleso sikhathi, ngoba inkulumo yaBigZulu nenkulumo yaMthandeni inkulumo efanayo, kuphela ukuthi ihluke ngendlela esibekeka ngayo njengamanje. Kodwa-ke esedeni laMthandeni ubukeke njengomuntu onomona uBigZulu noma-ke njengomuntu owayevimba ezinye zezinto. uBigZulu ngala uyavuma yebo ukuthi lezi zinto wazenza, kodwa yena wayezenza ngaphansi kwezizenda noma ngaphansi kwezizathu esithi 1, 2, 3. BigZulu uveze izinto ey'ningi ebengacorrespondi nezinto ney'nqubomgomo zokusebenza ey'jwayelekile, eveza mhlampe yena indlela ekusetshenzwa ngayo laphana. Kwenziwa yini-ke ukuthi abantu bemsole? Mina namlaleli wami hlangana lana kwi-comment section ngizuvula lakho mayelana nalolu daba. Ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyayilike ivideo.